Selbionze sikhumbula uBK. Yep. Kubhlungu kakhulu. Mina ke ngimaze uBK beku 2005 manje kusesekudala. Kuphi njalo? Ngamazi ngo Mr Magic. Oh, okay. Ulinda Sibiya. Kwakukhona umcimbi cisho lapha elangeni hotel. Ngisazwa umcimbi wani ngoba kusekudadlana. Yeah. uBK wayephethe uhlelo. Ngangakabi nemoto mina lesikhathi ngangihamba no Mr Magic sikilo umcimbi lo. Kuyimpintshi kalinda ke kube kuyimpintshi kaSibiya nje ikwazi kwaba sigcineni. So ngimaze ngosibiya engakasebenzi la ekhaya afika kwakusazothatha iminyaka ukuthi afike la ekhaya. Sajwayelana nje kakhulu wagcina ongalelo langa wangitshela ukuthi ufisa ukubongela ibhola. Into efisa ngumsakazweni ufisa ukuthi abongele ibhola mingene emsakazweni. Kodwa ngihamba isikhathi ngimuzwa emsakazweni izilo mzansi ke wangena khona isakaza inhlelo zasezizwe mzansi. Ngaphambi azofika la ekhaya. Insizwe ebihlala inamancoko ihlala ihlekela ngaso sonke isikhathi. Angimazi mina uBK ethukuthela. Hlobo nami. Wakwambona wena? Angimazi hlobo ethukuthela. Angimazi. Bekuhlezi kumnandi enamancoko nje uba usho ebubbly ehappy njalo. Ngaso sonke isikhathi. Yazi engiyinakayo selfie ubengazwani nomsindo. La khona mayibona ukuthi kusuka isihlakaxaka ubeqhela. Insizwe bengazwani nokukhuluma nento nje enomsinjwana. Khona into abayenza because ifika ngo2011 mina ngafika ngo2012 ngonyaka olandelayo and khona into oyihleze yenza nje njengoba bese ku Beyonce esenza iwoza nabangani bakho ahlala ethi sakuthi yakhombula ukuthi uphuma kuphi nendawo like angisendele angazi ukuthi wayithatha mhlawumbe ama clips amancane la khona engangathi ngisangena emsazweni uKhozi ngo2012 ethi uyakhumbula khona la uhlele esake salenza ngikhathi uMandla engekho kumnyakazo top 20 yena ebambile salenza nayo uhlelo so wakhatha leyo clip leyo wangithumelela yona ethi njalo ngonyaka ubenza show ukuthi enene uyangithumelela yona leyo clip ngaso sonke isikhathi libambe soba u2 uhlelo ku Khozi FM top 20 size biphila enomoya omuhle ngendlela eyisimanga enenhliziyo ethanda ukusiza abantu ehlakaniphile kakhulu ethanda ukusiza abantu kakhulu ngangeke ngize ngithi mina mawusuke unyathela uBK umkhinyabeze entweni ayenzayo usuke kahle hle unyathela uNkulunkulu uqobo ngendlela besiza ngayo abantu kodwa evala umlomo ungeke umbone eqhakanyisa ngalokho thina siyazi ebesondelene naye siyazazi izinto abezenza ezenzela abantu kodwa engafuni ukuqhakambisa lezo zinto so ukulunga kwakhe bekumangalisa nokuthanda kwakhe futhi nomsebenzi nokuthanda kwakhe nomsakazo ukuyimisela I mean wakulala wawumnandi ngendlela eyisimangaliso ngo11 ebusuku kwangalala kwangempela ngikhumbula ke sisuka lapho esizokwenza ikanye nawe phakathi ka12 no3 wayithatha kuthina sinosiya wayegathukile uBK ngangimhleka zonke izinsuku ngenxa ukuthi hawe ma ngempela imina lo engene imina lo ngizokwenza uhlelo olukhulu kanga wayithu unofuna mkeza ngaxoxela incwadi ngabhala incwadi ngekanye nawe kanye nokusebenza wakhe noBK hey madod akulungile sohlala sikhumbula insizwa sohlala simkhumbula umacingwane insizwe ibihlala ihleka ngaso sonke isikhathi ayiphumule insizwa galeka 4 o'clock kubambelela siyajika ama WhatsApp voice notes namhlanje sicela ukuthi usithumele wena izinto oyikhumbulayo ngoBK kanye namazi nje enduduzo eya kubalandeli kanye nomndeni 079 754 6975 079 754 6975 njengamanje yep all right umsakazo